Leli namhlanje izinto esathunyiwe izinkosi sasizenza zethu, siyithinta ngendlela yethu, senza ngendlela yethu. Uma kungajabulanga thina, size sisho ukuthi kube ngakuyeka. Uyazi wawungcono nale nkinga thunazo, kube ngakuyeka, kube ngakudlula wasendleleni, kube ngenza ngathi anguboni. Yini indaba awusenzi lokho kufunwa yithi? Kanti bathululwa abantwana bakaNkulunkulu, bafuna beJesu. Akube nenhlokomo umndeni wasePinalo. Nkosi yeza. Ngenze kusengakafiki. Kusukela ngesikhathi seprophecy nangesikhathi se-fulfillment of the prophecy, the number of years in between. Ungaze ukhohlwe isinkosi ikhulumile. Ungaze ukhohlwe ukuthi inkosi ithembisile. Ungaze ukhohlwe ukuthi inkosi ithe izofika. Ugileke kuwe kwesinye isikhathi. Asihlaziyeke. Ifike inkosi. Isizele bona lababoshiwe. Akutshiwo ukuthi beyikhona ezinye iy'mbongolo ebezidla, mara kuvela lezi ebeyikhulekiwe engasazi bekuneminyaka engakhi iboshiwe, esikwazi ukuthi beyingakasetshenziswa, beyingakagitshelwa yizwe, beyibekelwe yena ukuze inkosi uma ifika yona engenasici, yona engenamanga, yona engajabhisi, yona enokuthula, ikhona kugibela isebenze le mbongolo. Thulu lembongolo kwenzela uJesu. Angeke uJesu wakhuluma amazwi akhe angafezeki. Uma ethi uzophumelela, uzophumelela. Sekumele asikhona ukulinda. Kwesinye isikhathi asikhona ukulinda enough uze uNkulunkulu asibusise. Uma ethe wena unenzalo, uzoba nayo. Uma ufana noSarayi, kulungile. Uma ethe uzophumelela, uzophumelela. Umfana no-Abrahamu, kulungile. Uma ethe uzobusa ufana noJosefa, kulungile. Challenge: we are not patient enough. Uthi afike uJesu athumela, athole ezinye seyithukululwe yizwe. Mphathi, uma ubona aphuma ekuseni ahambe, uthi hawu, uhambela kahle nangu usabuyaphuma, kanti izwe selimthukululile, lihambe naye. Izwe selimthathile, izwe selihambe naye. Ubuye ngathi uthi ufree, but in the spiritual realm akekho free. Ubonakala ngathi ujabulile, but indeed akakajabuli. Uma umbuka azimalele, uthe uzophila impilo emnandi, uyazokhululekile. Uyambona noma ehamba ukhululekile, awumbuza ukuthi ukhululwe ubani, umbuza ukuthi ukhululwe ubani, ukhululwe ubani. Ayizi yodwa le nkosi, ayihambi yodwa, iphethe inqobo, iphethe kuthula. Kusho ukuthi la kunempi khona uma uJesu asefikile, kukhona izimpi efuna siyinqobe ngoba sekufike yena. Uma kunokulwa nezimpi nombango, kwafika nenkosi, kuba nokuthula. Asikuhlabelele izokuthula nokwenama enhliziyweni yami. Sekufike lenkosi ithulisa imoya. Sekufike lenkosi ipholisa kudala benomopho. Sekufike lenkosi iyenza imbungulu ikhulume. Sekufike lenkosi, ayifiki ihamba yodwa, gibela imbongolo, iza nokuthula. Kusho ukuthi lo muso ongaka, lithi iBhayibheli, wathi angayigibela le mbongolo, abantu nxazonke babendlala iy'mpahla zabo phansi, benza zonke lezi zinto. Yini indaba na? Uqhamuka umuntu wokuthula, ukhipha nalokugcina. Why? There is a person of peace. Khipha nalokugcina okungekho. Why? Kunokuthula. Ezinye izinto asenzeki ngokuthula kukho, asenzeki ngokuthula kukho. Inkosi ayikakafiki, inkosi ayikakafiki. That's why ukuthula kungekho, that's why izinto zonakala, inkosi ayikakafiki. Siqedana nje, inkosi ayikakafiki. Nkosi ikhuphuke yongenisa eJerusalema. Thani Nkosi ngena nami. Kuleli Phasika Nkosi ngena nami. Kuleli ngicela ungene nami Nkosi. Kanti wena ngihleli nje uyinkosi yokuthula. Sengishe ngafa. Sengishe ngalimala kunakuthula. Kanti ikhona inkosi yokuthula. Kuleli Phasika Nkosi ngena nami. Uma uyakhulisa inkosi noma eJerusalema. Ngoba inkosi eyiyokhuphukela eJerusalema. Uthi inkosi malungenze kube eJerusalema nami. Kuleli Phasika ukhuphukele kimi. Uma ngimbongele eboshiwe uyakwazi ukubophile. Nkosi makuthumela ungamthumela Nkosi. Nezafika thukulule. Thumela ungamthumela Nkosi. Nezafika kuphatha kuley'ntaba engozi. Inkosi engazeki. Inkosi engenaki. Inkosi engafani nawe. Uyinkosi engafani nomunye umuntu. Inkosi yothando. In the name of Jesus. Asiphileni isithembiso senkosi sesibonakala. Lithi iBhayibheli uma kwenzeka banibuza nithi inkosi yalidinga. Sizosho njalo bafundisi namhlanje. Inkosi yabadinga abantu bayo. Inkosi iyabadinga abantu bayo. Sizokhumbuza ngalokho. Inkosi iyabadinga abantu bayo. Uma sidumisa kosisi, bokwazi ukuthi ukudumiswa ngale mic inkosi iyabadinga. Uma le ndumiso ingabasondeza enkosini, abakakhululeki. Kanjalo bomuntu bethu. Kanjalo bafundisi uma sibamba lempopho sikhuluma. Ubokwazi ukuthi nabantu okhuluma kubo inkosi yabadinga. Maye unto the one who's causing the offense for abantwana baNkulunkulu ukuthi bangayi kuNkulunkulu. Luke chapter 17 last week. Ithi indaba ngeke kwenzeke saphila ngaphandle kwesikhubekiso. Ukuthi uJesu maye unto the one i-betrayal iqamba ngayo. Njengoba inkosi badinga mhlawumbe mina nawe sababopha namhlanje. Mhlawumbe mina nawe sababopha namhlanje. Abanye siyasho ukuthi hayi lo wethu aboshiwe. Hayi myeke loyo myekeni u-right esewaboshiwe wathi wakhululeka uyahlupha. Angithi vele ukhululwe umhlaba. Umhlaba uzofuna ukumsebenzisa ngokukhulule mahhala. Umhlaba uzofuna ukumsebenzisa ngokukhulule mahhala. Athi right lo yaboshiwe myekeni myekeni. Hey lo right ahlupheke myekeni ehlupheke. Wathi wabamba imali yezwa u-right. Kanti inkosi iyadinga unjalo. Idinga uyihluleki. Athi wozani kimi nina nonke enisindwayo. Wozani kimi nina nonke enikhathele. Inkosi idinga injalo ukhathele. Ifuna unjalo usindwa. Inkosi iyadinga. By the grace we are delivered. Ayihambi yonke inkosi. Ihamba nensindiso. Elesilungu lithi he comes with salvation. He comes what? With salvation, and he comes with peace. He is the conqueror. La kunempi khona umuntu uJesu unesosha elithembekile. NoFaro wazama uMoses ubephosa induku athi nakwaphosa ezakhe. That's why nawe uthi uyathandaza nabo bayathandaza. Sekusho ukuthi uthandaza kuphi uNkulunkulu. NoFaro wazama waphosa ezakhe phansi. Washo ukuthi kuphi uNkulunkulu uNkulunkulu phezulu uNkulunkulu. Namhlanje njalo ungasibheki lesimo olokhu uboshwe kuso asisho ukuthi right. Mari siyephasekile. There was a grace inkosi uyikhuphukele eJerusalem toward the Passover Eve or celebration. Kwaba khona abakhululwayo kwagcwaliseka isiprofetho esakhulunywa lapha kuZakariya. Namanje sengagcwaliseka empilweni yakho. Ungasuki endleleni, ungashintshi ukwenza kwakho okuhle. Ngoba mhlambe ama-results ungakawaboni. INkosi ithembekile, ngesikhathi sayo izokukhulula, ngesikhathi sayo izokusebenzisa, ngesikhathi sayo izokwenza abantu babe nomusa nawe. Imbongolo yathola ifavor la, into engajwayelekanga. Angiwazi kakhulu ama-brand, kodwa you can imagine uma sebekhipha izembatho zabo bandlalela imbongolo. Ungawabiza ama-brand owaziyo, uma sekufika ukuthi abantu bakhiphe izembatho, sorry, bandlalele ini na? It's a favor na ungayithola. Mangahle uNkulunkulu, abantu bazokwenzela ini na? Umusa. And once bakwenzela umusa, ungabe usuyaphakama phela. It's because of whom? Of Jesus who's riding on you. Ngaphandle kwaJesu, le mbongolo ibihlala iboshiwe, akekho benendaba nayo, akekho futhi ebeyinaka. Yaqala ukunakwa ngoba sekudlula uJesu afuna ukuyisebenzisa. Sithi singakhululeka bese siyakhona ukuthi sikhulume uJesu ngoba afuna ukusebenzisa. Sekuney'khathi zethu, kodwa besingenazo ngathi siboshiwe. Sesidecide ngama-feelings ey'ntweni kaJesu, mara besingenazo ngathi siboshiwe. Bekudetermine le ntambo ekubophile ukuthi uhamba ufika kuphi, mara namhlanje intambo ayisekho. Angikho leyo, cha, angisho leyo, ayisekho le ntambo ekubophile, kodwa still you are not available for Christ to utilize or to use you. Zibuze, intando kaNkulunkulu uyayenza, usukhululekile? Uyayenza intando kaNkulunkulu, usukhululekile na? Ngiyathanda ukukalekisa ngalaba ngalokhu bakunabantwana besebancane. Mostly thina esikhulile masifuna umsebenzi, angaze ngimuzwe ukuthi, "Hayi, ngifuna umsebenzi, ngifuna kuyolobola." Very rare, very rare, very rare. Mhlawumbe khona zozwa ngomndawo. Uyofuna umsebenzi, ngifuna ukudla abantwana, ngifuna ukondla iy'ngane, ngifuna ukumbathisa iy'ngane. But uma sesiyitholile, senzani? Zishaye, zibuze, uma sesiyitholile, senzani? Ngifuna umshado, akukhulule uNkulunkulu akubusise ngomshado. Uma sesiwutholile ke, sibehave kanjani? Ngifuna ingcebo, akuphi uNkulunkulu ingcebo. Uma usuyitholile ke, iyakuveza uNkulunkulu leyo ngcebo? Iyamdumisa uNkulunkulu? Iyamnika udumo? Iyamenza aziwe? Impendulo yaziwa yini? Impendulo yaziwa nguwe. Nalokhu kukubambile kuzodlula, lokhu kukubophile kuzodlula. But inkosi msize noma umsize ube sekhululekile lo mzalwane, aphilele wena, abe available for izwi lakho, abe available for umsebenzi wakho. Akukho kuzwakala ngale mbongolo, yilokuthi yamele yakhululwa, eyiswa kuJesu, wayisebenzisa, wadumiswa uNkulunkulu, igama lakhe langcweliswa. Namhlanje kusenjalo. Ashele uNkulunkulu. Kunjalo, yebo, sizele lokho, sizoshumayela nje kuphela la ekhaya, sizele lokho. Uma ukhuluma kwethu ungakusondeza uNkulunkulu, ngokwazi ukuthi sineyigwegwe, noma singazwakala simnandi kangakanani olimini, ngokwazi ukuthi sineyigwegwe. Okwethu ukukhuluma kufuna kusondeza abantwana bakaNkulunkulu. Bani ayibalekelele umuntu, ayihambelele umuntu akuhamba. Akekho okhululeke ukuthi abe ngcono kunomunye, abukele phansi omunye akekho nomunye. We are all set for the glory of God. Ngiyathanda ukuthi ngibuze, ukhona nombuzo wesifundo sanamhlanje? Kuhle lokho. Ukhona nombuzo ngesifundo sanamhlanje? Ngizobe sengicela ukuba abantwana athandaze nawo. Ukhona unombuzo? Isifundo sanamhlanje. There is a song ethi Iyeza iNkosi, Amen, Hallelujah, Amen. Oh, Amen, Hallelujah. Zinkosi, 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 Hosana sijabula sithi, Hosana sijabule, Hosana sijabule sithi, Hosana sijabule. Yesu Jesu, Yesu Jesu, Yesu Jesu, Yesu Jesu. Hosana sijabule sithi, Hosana sijabule, Hosana sijabule sithi, Hosana sijabule. Jesus. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngiyabingelela ngibingelele umpostoli nabo bonke bagqotshwa kaNkulunkulu netincekukathi takhe. Nabomake nabobabe bo brothers and sisters ne children ministry. Haleluya. Siyabonga bangcwele uNkulunkulu uphindze wakhuluma nathi nanamuhla. Livi lakhe lelihlala liqinile, liqiniso. Uthi kuyodlula izulu nemhlaba, mavakha akasoze adlule. Haleluya. So ukhulumile moya lengcwele ngokuthi yeda lenkosi ebesihlabelela ngayo bangcwele egameni lika Jesu. Soon and very soon uyabuya utolanza bandla lakhe. Haleluya. Senjisiwe ke bangcwele kuthi yeda lenkosi, thina silinzeni nakulokhu lesikhulekele noma lesikulinzele kuthi uNkulunkulu akasendele. Lithi livi laNkulunkulu, jabula ndodakazi yaseSiyoni. Haleluya. Hlale ujabulile udumisa uNkulunkulu ngoba tinto takho utanato. Haleluya. Silinze ngesineke njengoba livi laNkulunkulu lisho. Siyasukuma sonke bangcwele egameni likaJesu, siya emthandazweni, sikhulekele nathi lokuthi kuthobeke njengalembongolo eyathobeka yamvumela Jesu kuthi agibele kuyo egameni likaJesu. Silinze ngalesineke bangcwele, silinzele lenkosi yethu isentele lokho lokufiswa inhliziyo tethu, simlinzele nokuthi nakabuya kanzani bandla singasali singumakoti welundlu. Siyathandaza. Baba wethu longcwele, egameni likaKristu Jesu, siyabonga Dwala lethu, siyabonga Mkhathaleli wetimpilo tethu, wena wethu asophila losinakekelako. Phindze wakhuluma Moya oNgcwele ukhulumisana netimpilo tethu ngelivi. Etinyathelweni takho, Baba wethu longcwele. Qhubeke Nkosi usebenzise inceku yakho qhawe lasezulwini kuprofetha ngaleli lakho ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga Nkosi yamakhosi nomusa kuthi Babe wethu ngcwele imihla ngemihla usiniketa Nkosi kudla lokufresh kwasekhaya ezulwini. Sebenzisa inceku yakho Moya ongcwele, siyabonga. Tafula losidekelelwa namuhla, qhubeka Nkosi usigcinele mgcotsha wakho. Qhubeke Nkosi yamakhosi naye Nkosi abe ngembongolo njengoba avuma ukuthi ugibele kuye, aprofetha, akhulume livi lakho nawo wonke emsebenzi lowubekile. Uyavuma, uyathobeka, hamba naye indlela yonke. Baba wethu longcwele, qhubeke alwe kulwa lokuhle, asiholele ekhaya. Nkulunkulu welizulu, singasali sihambe sonke. Baba wethu longcwele, sihola njengemholi wethu siyongena kulekhaya losilungisele lona. Siyabonga Thola lethu, uthembekile, akekho babe lofana nawe. Siyabonga Nkulunkulu.